Sanibonani. Bathi nduzakhale ihondo zakhanya imini kofihlo nonyongo bathi wemama angichathi mama yangihlokoloza kusenyangeni. Okusho ukuthi kusasa umhla ka-12. Yes, ngoba abaningi bangi-WhatsApp lapha yabakhuluma ngale ndaba yokuthi bayacela ukuthi bafisa ngenza njengendoda ebovu. Ngeke ngenze njengendoda ebovu. Ikhombo isuke iningi kakhulu. Ikhombo isuke iningi kakhulu ngoba naso kunophondo lengemqaleni ibe nebhodlela elincane indoda ebovu lencane. Umehluko yena u100 phakathi futhi ayinawo amandla njenganaleya kodwa iyashova kakhulu. Iya kakhulu phambili. Masikhuluma ngokushova sikhuluma umuntu uyaphambili. Uma sizoba novula kuvaliwe ibe neswasho. Yes, shothi nje beneswasho niyazi ke saswasho lesifaka amanzi la ndawo 5 moqhuma ngaso. Othi mase uqeda unike ngane ntombazana engakathumbi. Mase kuba uvula kuvaliwe usebenza nokhiye neshumi. Ziningi lezi zinto yes uvula kuvaliwe iswasho. Uphondo semqaleni indoda ebovu encane insipho. Yes, kodwa ke insipho uzobona kathi soba khona yini ngoba umshini oyixovayo usanenkinga. Ikhombo ke iyasuka kusasa mhla ka-12 mangaphosisi ningilungise manginephutha kodwa iyasuka kusasa njengoba ngikhuluma manje kumhla ka-11 kusasa mhla ka-12 ikhombo iyasuka le 800 so ihamba njalo yoze yophela inyanga isuka kusasa kodwa ke futhi mayithathwa kakhulu phela iphela ngikhonje ngangikhaleli ngangibuki kabi ngoba esawu60 kade yakhiwe ikhombo yo60 khombo ya 800 kusasa yasuka 0650631654 David khona lo number mawufisa uorder ukuthi ufuna into zakho maqala ihlobo manje kuphela amakhaza zibe zikhanya njengehlobo ngividiyo khona enumber nethi 0650631654 please ungividiyo khona mawu-order munga-order ungividiyo khona sixoxe nje ngoba ngeke uqoleke ngokukhuluma nomuntu uqoleka mase ufaka imali ma ufuna ungaqoleki wena uzongividiyo khona kuleyo number engisho ethi 0650631654 makhandlela labo bavuthayo mfoka ngcobo zisuka kusasa ke ziyakhala ziyale ngenze ungafiki futhi ipheli ngapheli inyanga mangokuthi ngiyabona izinto ziyangipintsha ngoba eminye imithi lapha ngiyayimba leqaqela umuntu kakhulu ngiyayimba leyo mithi leqaqela umuntu kakhulu ifuna ngiyimbele mina kuzothi nangabe siyimba lapha ibamningi ke siyiqoba kuba ngcono manje ekwakhiwe ikhombo yo60 ngoba ngikhuluma ngento ingekho ngikhuluma ngento esikhona azikhaleka sihlangane kwaThapha noma ihlangane ema-comment angikwazi ukuphendula njalo bafowethu ngingixolele kakhulu lapho angikwazi ukubona ngisho umuntu ongithukayo ngoba vele ngisuke nasikhathi nawo kuphela ubalekile ngoba ngesathi comment udlala indima yakhe yokungiphelelisa ku-Facebook usungifonelile wathi cha uyabonga konke engikwenza kubantu nabangenzela bona sibonga.